Okay. So ubonisiwe ukhona. Yebo Creator. sekhona. Fanele ngabe wenza njani ke la uZandile ngoba sesifike la. Fanele angene asilethe u-HTTP. Bukisisa kahle iscreen sakho. Oh, kumele a-create i-repository. Oh, sebekutshelile ke Zandile. Create a repository. Yes. Then bese oh yeah, uyabhala lapha igama lakho lapha ku-repository name. Noma yiliphi igama othandayo. All right. Wanna is about now, okay. Ngicela ungihayidela lapho ngibuye ngisithe la. Ungithintela uhide laza sisizandile. I guess Ngisitha ngicela ungithintela uhide la ngaku stop sharing uthinta uhide. Buye kungisithe ngaboni kahle okay. Okay. Uyehle create kudlule konke lokho kunye create lapha ezansi. La. Yebo. Bese ukhetha laphana lapho kubhala ukuthi khona quick setup ukhethe u-HTTPS. Quick setup. Okay, la. HTTPS. Sorry, sir. HTTPS. Ngithi HTTPS. Akusiyo SSH. Oh, SSH. I've both. All right. Yes. Scrolla sizo sesicreateile ngithi bese thina sizoklika lapha ku push. Oh. Sizokopisha usuzovula ugate wakho. Oh, okay. Silapha ku njengoba dusho ubonisiwe lapha sesikuma instructions lawa asezansi ala push ama instructions angithi lawa bhalwe ezansi. Yes. Yes. So bathi uzothi git add origin i-instruction bayakunika leyo yokuqala. So uma ubuka wena i-instruction eyi-command eno git sijwayele ukusebenzisa kuphi leyo command uthi sithi git mase sisho something uthi git bani git bani sijwayele ukuyenza kuphi leyo nto leyo. Siyenza lapha ku git bash ngiyakhohlwa ini ngikubuza segama git bash njengoba usho. Yes. Futhi kumele avule u-bash. Sesimele ku git bash. Git bash bawuthula. Leza. Cha la izansi ngakho WhatsApp wakho lapha. La. Yeah. Sengicela ungikhumbuza komba ukuthi mase kuvele kanje kubizwa ngani? I-command line. I-command line, yes. So uzothi ithini i-command yokuqala webonisiwe? Now i-command yokuqala i-command iyiphi kumele uyidlale uyifake? Kumele ngifake ulist.
Na ufaka ke command yakho yokuqala ulist. List. Ngifaka u-CD, Yeah. Yes. bese ngifaka u-CD desktop. Desktop. Bese ngifaka u-list futhi. Bese ngibiza CD and sure. Wrong. Uyamesha nefolder name yakho. Ay, bese yathi siya. And Serrano, primero para más small letter. Serrano. Ngilana ngisazi noma ngibhala u-list noma u-CP W. Ifolder yakho leyo akusiyeka gift angithi. Yebo yami se. Oh, okay. Manje So angazi noma kumele ngiwaliste wonke yini noma hayi ungathi ls umuthanda just to confirm ifolder kuyona but angithi lo master loya umaster loya uyakhombisa ukuthi usuka ifolder esebenza ngogit angithi. Sesibuyele emuva ke siyolandela lama instruction ade besinika wona ngale ku GitHub. Ayithi yakhumbula ukuthi uGit allowisha ukuthi si save umsebenzi wethu ngendlela yama coders noma ama programmers. Ama programmers mesave icode ayisave ngogit ngoba uGit une version control nganibalela zonke izinto ama advantage. Ngase ngithi into eyinkinga mekulahleka ilaptop yakho uyalahleka nomsebenzi wakho. So uGitHub allowisha ukuthi umsebenzi wakho as i-coder noma as i-programmer or as i-software developer umsebenzi wakho ukuthi ukwazi ukustorisha on the cloud angithi i-cloud yakho uGitHub. So njengamanje into uqale wayenza ngithi uye GitHub wa create i-account wa sign in wa create i-repository wathi okay na i-folder engizobeka khona umsebenzi wami. Loyo folder uvele wayiqamba undiya ke angazi wayo iqamba undiya kodwa wathi ifolder yami ngiyibiza undiya. Right. Wabuya la ku Git wakho wase uthi wangena waya kwifolder yakho ngithi into esiyenzile nje uthi CD desktop wathi CD wafika kwifolder yakho le enomsebenzi ostorishe ngogit. So njengamanje uma ubuyela kwi-browser yakho angithi bayasho ukuthi uma kuukuthi une repository kwi-computer yakho already usufuna ukuyilinka nale repository oyikhandikithi thina GitHub bayakuchazela ke bathi push existing noma create new. Buyele emuva ke nje yehlisa mouse yakho kancane uklikhe u-white lo ngaphansi la owe browser. Yehlisa nje kancane lo white nje ngaphansi yehlisa nje mouse kancane uklikhe i-browser ngezansi. Kanti mouse yakho ngiyiboni manje ukuthi eyami sorry eyami mawuthemi lapha. So klika nje le white space under i-command line yakho. So nyusa mouse nje iyongena kwi-white space i-browser yakho nje ngemuva. Lase kuyini? Angithi yes yeah kule white space. No. Nyusa mouse yakho kancane. Isuse kukula iseka left futhi. Iseka left uselect leyo window leyo lebesebenza kuyo. So into bayakutshela bathi or push an existing repository from the command line. Wena une command line oyivule kwi computer yakho ake sibuyele kuhamba uklikha ngale eceleni kwa WhatsApp kuna lento ka Git
phinde eceleni kwayo khona le enye emnyama le ekhombisa ukuthi usuvulile ugate bash. Asivule lo okuyena lo far right lo wesithathu. Lokuyena ogcina utype kuwo. Lo mnyama. Oh, lo. Lo wesithathu kulabo abamnyama abawu-3. Lo wesithathu. Oh, number 3. Oh, okay. Hambi yes, vula yena-ke. So uma ukhuphukela uye kuye ufike uklikhe mase ungitypela uthi git, uthi space, uthi status. Git space status. Type on the git space status. Uyaqala ukuyibona le command. Uyaqala ukuyibona. Ah. So enter. Angazi wayisikhohlwa kanje. Hayi angazi nami ukuthi why ngikhohle. Hey, Okay. kuningi kuningi. Hey, kuningi and ifanele ukubambe konke kuzube right. Yo. Practice. Buka ama-video, practice. Okay. So Yeah. i-command line yakho nayo. Ngikade bekhuluma nge-command line ngale ku-website. Yabo. Okay. Sesiconfirmile manje ukuthi wena i-command line yakho iyakwazi ukwamukela any command after ugit. So iyazi ukuthi umuntu ugit into ekhona vele and then ke masulandela ngecommand osukuyisho. Okay. Ngase ngithi ke i-command esisebenzisile sithe status, sithe git status, check status. Bayakukhombisa ke njengamanje la bathi une folder, une file entsha ekuthiwa practice_exam, unama untracked files. Ngathi ke mina before siqhubeke kumele ithi no changes. Okay. So uzothi git add uthi dash akachajile. Look yagcina ukuchajwa last week. Chajile laptop uqhubeke. Okay. Ayikho into entsha engisayifundisile la bonisiwe sisa nokuthi revision le nawe ubungamenzisa uzandile. Hey. Uyaxoxela sewuthi kwenzakaleni? Hayi uyasho ukuthi ngicine ngazange ukutholana. Yeah. I-laptop yakhe ebinenkinga. Ebiningi kodwa sengiyasho nje ukuthi ayikho into ekufana kuyakudida so far. Yeah, mase ngibona kwenzeka. Okay, tell ngithi besokwenza. Okay. Git add dash all. Angazi ngathi into kanjani phela. Git add dash space uthi space masuthi dash uthi all. Should sithi onke lama files ala wena git owadetectile ukuthi ashintshile. Ucela uwa-add. Noma ngenze akhona abo dash la. O underscore labo bafakile uthe underscore kumele uthi dash. So space dash. Ungawupress u-shift. Just press nje little button la dash. Ukhohlwe ukufaka ispace before u-dash. Usushiye u-dash ngemove. Space ke and then space iqala. Yeah. Dash. All. Okay. So Ngishayile enter. ngimlinde ke. Ushayile ngempela? Yebo. Okay. Angazi why ihenga. Shall enter foot? Ayishuthi khona ngakho. Iyacharge kodwa i-laptop yakho mhlawumbe isiyacima nje. Kuyathatha. Okay. Shaya press u-control no C isikanye. Ngathi ufuna ukopisha control C. Akwenze
Why is it hanging? Namafile amaningi kuleyo folder yakho. Athi somhlawumbe oh Iwona nje lawo. Okay, scroll down guys, bo. Okay, right. See ranile, okay? Tsani git status. Sibone ukuthi ugit uthini. Check status manje. Sama se folder yakho or sama files zakho ukuthi kume kanjani. Ngokuka git. I'll type of git add mase uthi space mase uthi dot nje kuphela mase ushaw enter. Shoot maningi ama-files akho akule folder. Ngicela ungivulela le folder okay nangu usebenzile. Thani git status. Laptop inenkinga le. Hey. Git status kodwa ngathi ama-file maningi. Enter. Oh. Sekola nje. Uma. So isiyasho ukuthi okay na iyasho changes to be committed ngit. So usuzothi ke git commit ithini command bonisiwe. Mase commit ithini command. Angisase noma save noma push. Git space commit -m. Awusayikhumbuli leyo command. Git bhala zandile git uthi space uthi commit commit COMMI yes space no e u-e asimfuno e. No remove e bakho space -m for omele message m no M1 must space mase ungifakela i-quotation mark i-quotation mark no not i-comma quotation le kuba ngama-comma la phezulu lawa abaphezulu ama-quotes yes and then faka ke message yakho okhulunyiwe message say yes any message ayithi suyamnika ugit manje umsebenzi ucela ungigcinele umsebenzi wami and then ugit uthi every msebenzi othi akagcinele wona bhala i-message phela ukuthi lo msebenzi umayelana nani. So ungasho ukuthi my first commit noma ungathi new files noma ungasho ukuthi changed something kukwena noma yini ongayibhala noma ungathi ndiya commit ufaka i-quotation mark enter Mama sashayeki yabona computer. ashaya Lokho ish. so ukuthi committee le maningi ama-file it's fine and then ke uzothi ke git status scroll ezansi uzothi git status It's enter. yeah so njengamanje ithi nothing to commit working 3 is clean okay so ukusho ukuthi unomsebenzi wonke umsebenzi wakho ama-file akho wonke oke wawathinta wasavile ku-git njengamanje kumele siwayise GitHub ku-GitHub ke sifike sa create account sa create folder esifuna ukustorisha khona umsebenzi wethu base besinika instruction ukuthi sizokwenza kanjani ukuthi umsebenzi wethu siwuphushe uye kwa GitHub so clicka ke muwehlisa nje i-mouse kancane uye uklikhe nje the white space behind inangizane yakho yes clicka nje lapho so na i-command yokuqala git remote
add origin bakunika ilink ke yokuthi na ilink online ozoyinikeza ugit wakho ukuthi uma ephusha umsebenzi uzophushela kuyo le link. So uthi wena git remote add, so ugit command yakagit yamazi uremote isho into engekho la lapho khona. So into remote ake sithi uma ekhaya kini kusemakhaya uzothi ekhaya it's a very remote place, so kukude nje kuyindawo eqhelile nawe remote, and then add. So uthi wena kwinto yami remote la ngigcine khona umsebenzi wami noma into associated yami remote ngiya-add manje i-remote engiyibiza igama layo origin. Lo origin uzoba associated with nansi ilink ugit@github.com/Zandile Madlopha-svg/ndia.git. So utshela ugit wakho lo okwi-computer yakho ngicela ukuthi ube associated nendawo ne-storage esi-remote esingekho la kwi-local. So ma-coding terms, so esingekho local. Mase sikhuluma ngento local suke sikhuluma ngento i-computer yakho. Uma sikhuluma ngento remote suke sikhuluma ngenye i-computer. So ngifuna u-add njengamanje a remote link for ugit wami. So kopisha leyo command ke ugit remote add origin. Kopisha yonke. Awuyiboni le command engikhuluma ngayo? Oh, uyibukela phezulu wena. Okay, ayikho inkinga ungayikopisha. Bengithi sibuka sonke la ku push existing ngoba wena sila ku push existing. Lokopisha nje uline oqala kuphela. So i-mouse yakho uklikha nje ekuqaleni ukopisha uline oqala kuphela. So click on left click and then drag. Left click. No, not right click. Left. Le button ojwayele uklikha ngalo nje. Click ulibambe mase uyadraga i-mouse yakho. Ungawuthinta u-shift se. Ungawupress u-shift. Just press nje press button lo, press i-button leli lokuklikha and then udrag across. Or shift. Yeah. Uyome ekugcineni lapha ku-git. Yeah. And then uhambise usudedelile uhambise i-mouse yakho kule nto blue mase uya right click. Ngihambise ku Lento blue le eselectile nje lamagama wa highlight la blue. Uhambise i-mouse mase uya right click. Right click. Copy. copy. And then ubuyeleke ku-git wakho. Lo umvulile already uzovula ama-tab emaningi. So yeah, lo umvulile, yes. So paste ke, right click paste. Right click. Right click. Usebenzisa i-mouse noma i-trackpad ye-laptop? Usebenzisa i-mouse. Right click ke. Right click. Ayikho into oyipressile, awupressanga shift angithi. Just right click nje. Pressanga lutho. Hayi lutho. Anyway, just right click anyway kulokhu. Okay, qala uklikhe kuqala ngo left click. Uklikhile left click. Yeah. And then right click. Okay, press enter kuqala. Just press enter. And then right click. Right click ngemouse yakho. U-right click wakho awusebenzini. Okay. Press u-Control V. It's fine. Control V. Control V wakho awusebenzi. Control no V at the same time, load. Okay.
Why you right click kwakho ungasebenzi? Just nje i-mouse yakho, klikha nge-mouse yakho anywhere la, yeah, klikha nje ngayo kwi screen simnyama. And then right click, just right click nje. Lutho. Lutho. Hayi u-right click kwakho, uyibu right click ngempela noma kwenzakalani? Iyo seyiphathini nje lela right. Awu. Hayi, okay, ayikho inkinga. Bamba i-screen sakho le window le ka-gate. Ube ngathi uyayihambisa iya phezulu kancane iye lapha kwa-top right, so that sizobona lento ebhalwe ngemuva kwilokhunja yakho. So dragga i-window yakho nge-mouse yakho. So hambisa i-mouse yakho kule white space le lapha phezulu. Hambisa, yes, no, kwi-window yakho le ya-gate. Wena usuye kwi-window ye-browser. Kule le no, nakho usuyawusebenzisa nje u-right click. So just left click, press isikhathi eside ngo-left click and then just uhambise i-mouse yakho kancane iye ka-right. Hayi ngo-right click, left click. Like kwi-white space, hambisa i-mouse ka-right wakho kancane ibe ngale kwa-NLA tutorials ka-right. Right. Yes. Just to the right nje futhi kancane. And then ngoba kwi-arrow kanjalo, left click, hold, mase udraga kancane nge-mouse yakho kuye ka-left i-window yakho. Okay, yeah. And then scroll down, buyela kwi-window yakho. Left click and then scroll down. Scroll up. Uye ezansi nje ekugcineni. Up, scroll up. Yes, uye ezansi. Yeah. Yeah, lapho. Awuzame futhi uthi right click ngibo. Hayi, yangithusa mina right click wakho uthi awusebenzi. Okay, type lento abayibhale lapha na, git space remote kanjalo. So type it again. Yeah. Git space. No, ngithi git ushiye space uthi remote kanjalo. Kopisha lokho okuhighlightile ngala kale. Ngathi ushiya ama spaces awu-2. Yeah. Origin. Yeah. Git at GitHub. Sakhumbula Bonisiwe noma Ngiyakhumbula mase ngibona wenza. Kuyabuya. Ngibuyele ukuyorevise amavidiyo. Andile madloba. Ufast ekutypeni Zandile. Yebo. Hayi ngiyabona. Susa i-question mark, faka i-/, angazi noma islow kumina ukungivezela. So ungawupress shift, just press nje. Uthanda ilo shift wakho wenza ungakwazi uku-right click. .git, yeah. Awu right click esha, ungawupress shift, just right click. Hayi, okay, shaya u-N. Shoot right click awufuna ukusebenza lapho. Hayi. Enter. Alright. Okay, and then i-command yesibili u-git branch -m main. Ayizo Tish. I-command yesibili. Bhala i-command yesibili. Okay. Capital letter M.
Lo dash M, it's a capital letter M. Attention to detail. Dash M and then main. So it's candy branch enter sibizu main. And then usuzothi ke git push dash U origin main. Yeah. Enter. Are you sure? Continue. Yes. Yes, enter it. So type nje yes masuthi enter yes. So bathi-ke njengamanje host key verification failed. Please make sure you have the correct access rights. So kusho ukuthi une access problem njengamanje okwenza i-sense because wena utshele uGit wakho locally ukuthi uphusha umsebenzi uya ku-GitHub. But if uGitHub vele wamukele noma uba umuntu ophusha umsebenzi kwi-folder yakho, kusho ukuthi phela i-folder yakho ayikho safe. So kusho ukuthi kumele senze into lekuthiwa i-authentication. No kumele uGit wakho u-authenticate no GitHub ukuthi ayibike phela ukuthi hayibo ngusibani bani mina ngicela ukuphusha umsebenzi. So kumele ke leyo nto isethe up ukuthi uGitHub azi ukuthi uma ngithola i-communication from i-computer kaZandile ayikho inkinga, ngingamukela noma yiluphi ushintsho azama ukulenza. Otherwise ayikho into ezoyi-accept. So lokho ke computer to computer uma as authenticator indlela esafe asisebenzisi uma login nama password, siyake sisebenzise ama SSH keys. Ngamchazela ukubonisiwe ama SSH keys ukuthi asebenza kanjani, ukuthi ugenerator ama keys ayi2 kwi-computer yakho, a public key ne private key. Uthathe i-public key uyoyinika le enye computer, in this case i-computer ka-GitHub. So uGitHub umnika i-public key, and then wena usale ne-private key yakho ne-public key. Uzothi uma usuphusha umsebenzi wakho uphusha kwi-computer ka-GitHub lesi ethe ilink yakhona ugit@github.com zandilemadlopha.git. Uzothi uGit wakho methi uyaphusha uzobe encrypta umsebenzi wakho nge-private key. Athinta uGitHub wakho ngenkathi ephusha umsebenzi kuGitHub wakho kule link, uGitHub uzobe sebuka lo msebenzi uphuma kuba, abuke ukhiye oyi-public key ohambisana nalo msebenzi wakho, athi uGitHub le public key ngathi isaviwe la kimi as uGitHub, le public key ihambisana nomsebenzi kaZandile Madlopha, ake ngiwamukele lo msebenzi akangithumelela wona noma i-computer yakhe engithumelela wona. Iyona ndlela ama-computer safe ukuthi a-communicate ngayo is via u-SSH. It's one of the most secure ways ngoba ayivumeli noma ubani ukuthi i-communicate nayo. It's only an authorized computer ekwazi ucommunicate nenye computer. So istep esishodayo ukuthi kumele sisenze, it is to generate a public and private key pair i-computer yakho, and then we take u-public key siyomnikeza uGitHub, so that next time sithi push ku-GitHub athi uGitHub hayi ngiyazi wena ukuthi uba, because sebenginikile ukhiye ohambisana nawo. So iya lapha kwi-browser yakho, ngemuva ungiklikela i-browser yakho ngemuva uye kule ku-new tab, na i-browser yakho ivuliwe nje, just click kuyo ngemuva behind i-window yakho ya-Git, ungaze uye ezansi, na ivuliwe vele i-browser. So click on it, uye ku-new tab lapha phezulu, nangeyo new tab siyambona phezulu, just click khona yes, and then uklisha uthi SSH keygen
SSH key generation. So ungasho kanjalo ngathi SSH key generation. Ungaguglisha lo ngani mina sekuchazelile ukuthi u-SSH usebenza ngekey. So wena usuyabuza ku-Google ukuthi uzothi key so KEY key generation. Na ngithi abo key gen bayasho key generation. Yeah, for kids. Na ngezansi. Na ke bobuka lapha ezansi number 2. Ezansi bottom. No. Ezansi second from the bottom. Buka i-suggestion. It's SSH generation for kids. Oh, sensitive. Okay. Uyela nje lapho yeah, type lapha key generation tiny space for it. Na kangithi abona in second to last for kids angithi. Yes. Ikakuyo ke. Yeah, wama suggestion ake sibeke. Okay. Okay. And okay. Sehle siyezansi. Nangu ulo medium article by Kyle D. Guzman 3 years ago. Quick step-by-step guide to generating an SSH key. Lapha phezulu. Yes, click khona sibone button. Yeah. Ngoba uthi quick yena so ake sibone ukuthi i-quick kangakanani eyakhe i-method. Sehle siyezansi. I-slow internet yakho. Slow. Ngathi i-laptop kumele ngiyilungise wagcina ugift update enganalo idatha yalimala lapho. Okay. Scroll down. Okay, bayakuvezela unangini le. Okay, sehle. Seal the folder name, replace what. Ayivala lokho. Sehle. Ayilona uquick kwakhe uthatha isikhathi. Nangoke nacook. Okay. Na kubeka kancane. Khuphuka kancane, sorry. Khuphuka kancane. Khuphuka kancane. Khuphuka ngathi uyehla wena. Khuphuka ubuyele emuva. Buyele emuva phezulu. Khuphuka uye phezulu. Ungithi mina khuphuka wena uyehla. Mani ungasheshi phela ungasheshi. Yehla kancane. Hayibo. Uzandile Nkosi yami. Yehla kancane. Allo usekhona. Yebo sijakhona. Clicka lapho useshayeka lo clicka nje kwi-browser. No. Oh yeah, okay, nalapho ungavala inkinga. Okay, yehla nje kancane. Nangu ngathi bathi creating SSH key. Ungashesha ngithi nayi topic sayibona. Create SSH. Okay. Yehla kancane. Okay. Nayi command. Right? So SSH keygen -b40 kopisha ke le command. Noma ungayikopishanga, clicka lapha ezansi uvula i-terminal yakho ye-command line. So yesiye ezansi uyovula i-command line right to the far right. No, i-command line yakho Zandile ile ade siyivulile kaGit. So clicka lesithathu. Yes. Clicka yona. Okay. Type ke SSH-keygen
SSH angisaboni. nangu nje u-SSH SS Oh, sengiyabona. S dash SSH ya dash key gen kumele key generation space dash B. No, kune space lapha before dash B and then space 4096 Space dash. And shall enter. yes, shall enter. So bayasho generating a public and private RSA key pair bayakubuza ukuthi uzoyisave kuphi. Enter a file in which to save the key. Bayasho ukuthi uzosave la ku users hp.ssh id rsh thani enter. Shall you enter? Bayasho created a directory, enter a passphrase. Shall you enter? But empty for no passphrase. Shuthi umufuna bina password. Shall you enter futhi? Yeah. Okay. Sebe save ileke i-SSH key yakho. Right. So ngithena mina ama SSH keys khona e public ne private. So ngamani uzothi ls so list LS. space And how we shall enter. ls space NS. ls ls lot umbhalile ekuqaleni. LS, okay, space. And then uthi forward slash uthi c forward slash capital letter users. Buka lapha phezulu yabo lapha bathe angisho yabo c forward slash but capital letter users forward slash hp. Ngifuna ungibhalele leyo nto ke. Okay. So ngifuna izinto ezikwi-folder le ewu c forward slash users kanjalo capital letter U for users forward slash HP capital letter kanjalo mase uthi forward slash dot SSH ifolder yakho iyona leyo. So ngithi mina list izinto ezikuleyo folder dot no hayi desktop hayibo uthatha desktop zandile uyakrema dot SSH dot SSH enter. Right. So ifolder yakho le in a file ID RSA, that is your private key, and then there's a public key id.rsa public, right? So leyo file yakho upublic yona sifuna i-content yakhona sifuna ukuyinikeza uGitHub ukuthi uma uthola i-communication from i-computer esebenzisa le public key uyivumele leyo communication. So sifuna ukubona ke ukuthi lo id rsa.pub unani phakathi. Uzothi cat so cat enye command le ngufundisa yona space and then uzophinda forward slash uthi c forward slash users kanjalo uma ufika ku SSH ekugcineni uzothi forward slash uthi id_rsa.pub. So sifuna ukuyi display le file yethu ukuthi inani phakathi. Uzoqala ngo forward slash uthi c. So icishe ifane nale command esisebenzise ngaphezulu forward slash users kanjalo users wakho, correct users wakho forward slash capital letter HP forward slash dot SSH and then uzothi forward slash dot SSH. SSH, yes, forward slash uthi ID underscore RSA.pub. So that's your public key. RSA
RSA. No, bukisisa kahle. I-file name yakho u-ID underscore RSA. So delete u-RA wakho, delete // underscore u-dash lo olele phansi. Delete ubuyele after ID ufake u-dash lo olele phansi. So uzothi shift mase upress u-dash. Yes. And then uzothi RSA .pub for public .pub. Yeah, enter. Yeah. So now ukhiye wakho o public, right? Uzongikophishela wona ke lo khiye from u-SSH-RSA uzothatha i-mouse yakho ukopishe from there uziyogcina ku-A4. Angithi nangu SSH-RSA long ezansi. Uzokopisha wona wonke uziyogcina la ugcina khona u7A4. Uyabo u7A4? Yebo ngiyabona. Uqala phezulu ku-SSH copy. Noma ungaqala ku7A4 ukhuphuke akunankinga. Alright. Yes. Left click ubambe and then scroll hambisa i-mouse yakho iziye lapha ku-RSA. Select yonke exactly like that. Nyusa i-mouse phezulu. Nyusa i-mouse phezulu. Nyusa nje i-mouse, yes. Nyusa i-mouse. Manaki yehlisa i-mouse kancane. Yehlisa email la ku-SSH. Yehlisa email ku-SSH. Ingawuselect uline ongaphezulu, ya. Yehlisa nje i-mouse. Yehlisa i-mouse. Yes, and then hambisa i-mouse ka left here. Iyoqala ku-SSH. Hambisa ka left. Yes. Okay, right click. Dedela yonke into. Hambisa i-mouse yakho. Iyoma kulo lento ye-highlightile. Mase ungipressela u-right click. Iyoma la. No, khuphuka nje noma ngamaphakathi nendawo kwala onke lamagama o-highlightile. Lamagama o-highlightile onke. Ngamaphakathi nendawo. Phakathi nendawo. Yes. Right click. Right click. Ayi right click wakho ngeke konke oyenzayo wrong. Anoma upress u-shift noma wenzani. Ngeke ungitshela ukuthi u-right click. Ngicela press nje ngaklik kuphela. U-right click noma upress u-left click. Alright. Lo Hayi, ngapha awupress futhi ngibo. Ngeke konke wrong ekhona. Yazi indaba le-computer. Okay. Select yonke SSH. Yeah. Kuningi ukupressa why ivuleke i-Windows yakho, why ulo type search noma uyayipressa konke osuke uyipressile ngathi keyboard yakho into oyipressayo. Okay, yabo nje la siyamdinga ngempela u-right click. Right click ayikho enye into oyipressile ku-keyboard. Lutho se. Okay, khuphuka uye phezulu kulento emhlophe ngathi yabo i-window yakho le ye-Git iyaphezulu kulento emhlophe. Uthi right click, press right click. Right click. Press nje right click. Right click wakho uyasebenza nje. Okay. It's fine. Okay, ayikho inkinga. Asiye kwi-file explorer yakho. File explorer yakho lapha ezansi le eyellow. Lento yakho ukubuka ama-files. Yes. Vula yona. Okay. And then uzoklikha lapha ka left yakho the PC. Klikha ka left yakho this PC, yeah. And then maximize i-window yakho. Maximize it.
maximize i-window yakho. Yeah. Okay. So sifuna uzoklikela lapha local disk C, hard drive wakho nje lo bhala local disk C. Uyakhumbula ngathi type lapha sithe C, sathi /C, nangu lo C lo ubonayo la. Local disk C:, under devices and drives. To your right, nangu local disk. Noma ungehla ezansi, local disk C, yes. Okay. Hard drive wakho lo. Click hard drive wakho. And then siya kwi-folder ethi users, nangu users wakho. Na i-folder yakho ethi users. Double click yona. Linda kancane. Okay, ungena i-folder ka users. Uma ngaphosisi ngena kuyo i-folder ka users. Uma ngaphosisi khona lapha u-HP, yes, ngena ku-HP. Ungene ku-HP. Double click ungene ku-HP. Ungene ku.ssh, yona folder besisebenza ngayo. Uzobona sekunama-files kunama-files awu-2 kuleyo folder. .ssh. Sifuna ke u-ID RSA pub, uzothi right click kuye. Right click. Konto ipressile okungasasiyo ukukhuluma upresseni. Konto ipressa yabona konto vele uyipress. Right click. U-ID RSA. Kwi-file le u-RD RSA. Hambuye kuye masuthi right click. Le upub le ngaphezulu, public, iyona sisebenza ngayo. Right click. Uthi open with. More apps lapha, more apps, yeah. So ivula ngo-Sublime noma nge-Notepad. So click more apps, scroll down ke na Notepad. Yabona ukuthi bekusheshe kanjani lapha from i-command line. But uma uzovula i-file uyaklikha uyalapha uyaklikha kanti kwi-command line uvela uthi nje CD usho i-folder yakho ungene kuyo. But ke nalokhu kuyasebenza ke, it's fine. Then ke sizobona ke. So Control A, Control C, omele ucopy ngithi. Sesiyakopisha Control C. Sushayela Control C. Sibuyele ku GitHub kwi-browser yakho. Browser GitHub. Uyaphambanisa izinto. Ngithe uGitHub. Niyaphambanisa uGit noGitHub namanje. And ngihlezi ngenza ukuthi ngichaza kahle. Browser. Yini i-browser yakho? Browser ile. Lutho. Browser yiphi? Exactly. So ngithatha sibuyele kwi-browser yakho. Okay? Sibuyele kwi-browser yakho. Sibuyele ku-GitHub. Hayibo, Zandile. Browser. Yes, your browser. Sibuyele ku-GitHub. Kwi-browser yakho. Angithi i-browser yakho ade siqaleni. Yo, Zandile usekhona? Yebo sengikhona. I-browser yakho iphi Zandile? Nansi. Ivuleke i-browser yakho. I-window le besiyisebenzisa le ka left. Kha i-window le besiyisebenzise ka left. Le eka left.
Violin, shaya. Oh, eka the left. Eka left. yeah. Yes. Ubuyele kwi-win lapha kwi-tab yakho ka-GitHub. Angishongo ukuthi scroller. Ubuyele kwi-tab ka-GitHub le eka left. Yes. I-tab ka-GitHub ubuyele kuyona. Yes, sir. Yes. Okay. Ungena ke kuyo uscrolle up uye phezulu. Ngena kwi-page and then scroll up. Scroll up. And then uyongiklikhela lapha kwi-profile yakho. Lapha i-icon yakho ka-top right. La ugqoke khona ikepisi pink. Right? Click i-profile yakho. Ngisayibona i-mouse yakho ukuthi ishonele. Nuts. Click i-profile yakho. Lapho ugqoke oh sorry, top right. Top right. Yeah, click yona. Click yona, left click. Yes. And then uye kuma settings. Click again, left click, and uye kuma settings. Left click. I see it's fully human. It's a load the page. It's a load the page. Ngiyabona lapha isa roll. Left click. Yes, uye kuma settings. Yes. Okay, so nakhu lapha ka left wakho angiyabona lapho ukuthi khona public profile. Uyabona public Yes. profile kwa left wakho. Yes, Umuhlisa amehlo eyeza na SSH keys and GPG keys. Umuhlisa amehlo. Yes, click khona. So that means kwi account yakho sifuna uku-update into ephathelene nama SSH keys. Bayasho ke bathi ke there are no SSH keys associated with your account. Click new SSH key. Sir? Click new SSH key. Lapha kwa right wakho there's a green button to your right. New SSH key. No, Kwa right wakho new green button. Lama button green out to khona new SSH key to your right. Oh no, yeah. Angisaboni. Zande zakunyaki ngakanani na kuka sibancane kanje bafethu. Okay. Then ke la bayakubuza i-title ungasho ukuthi my SSH key noma ungathi my laptop SSH key uzoyibhalela ukuthi ufuna ukuthini. Okay. SSH. Why uzwa SSH key? Yeah. And then la ngezansi basho ukuthi bafuna upaste ukey wakho la kuleli bhokisi elingezansi. Bayasho ukuthi begins with SSH RSA. Uyakhumbula lokho yesukopishile begins with SSH RSA. So click kwibhokisi mase uthi right click mase uthi paste. Right click. Yes, right click kwibhokisi. Yeah. Uthi paste.
Ngihlile, paste. Yes. Oh, Futhi nayo-ke, and then usuthi-ke add SSH, supaste kaningi. Press u-Control Z. Control Z. Yes, okay. So ipaste-ke kanye, and then uthi add SSH key. Hayi, computer yakho ikuyathelwa amanzi yini? ugift wayilimaza. Ngani yathelwa amanzi? Akafuni phela ukusho ukuthi yena uqathi umswakama, washo kanjalo. Hayi, yathelwa amanzi computer. Kumele ngiyihambise boyilungise bathi 600. Computer yakho yathelwa amanzi. Uthi And then so uGit manje sesimnikile uGitHub sesimnikile i-SSH key, okusho ukuthi ulindeleke manje akanankinga mekuzoba ne-communication esuka from i-laptop yakho iye kuye. Khona into esingayisethanga, ngingakhumbuli siyisetha ehambisana ne-email yakho, but it's fine. Buya lana-ke ngezansi, uzoklikha uGit wakho, vula uGit, sibuyele kuGit wakho. Ngibuyela kwi-browser. uGit bash, hayi uGitHub. uGitHub okwi-browser, uGit ilo kwikhompyutha yakho, noma uGit bash, noma i-command line. uGit bash. uGit bash lo okwikhompyutha yakho, lo bumvulile already. Yes, usuphinde wavula enye window, lo ebesimvulile ilo oka right omnyama. La. Lo besimvulile. Okay, uzo pressa usuphinde wavula omunye futhi, vale loyo. Okay, uzongiklikhela lapho ungipressele i-arrow ebheke phezulu. Pressa i-arrow ebheke phezulu kwikhompyutha yakho, i-arrow ebheke phezulu. Le. Ish. Angiyiboni phela mina i-arrow, angithi kunama-arrows kwi-laptop yakho lawa awu-4, khona ebheke phezulu, ebheke phansi, ebheka left, khona ebheka right. Pressa le ebheke phezulu. Okay. Press u8. How did you press u8? I-arrow ngqo nje kwikhompyutha yakho. Iyo nje se. Why press ku8? Nayo usuyayipressa ke manje. Ekuqaleni bungayipressanga. Ngifuna ngishaye u-shift, ngixube no-shift. I-arrow. Yebo. Hayi, ngiqala ngawe lokho, okay? Oh, unale arrow le ekuyinamba. Yebo. Oh, okay. Press u-shift ke futhi uphinde futhi upress up. Unale arrow ekuyinamba, ngiyabona, phinda futhi uthi up. Ngifuna sibuyele kwi-command yethu le ka push. Ukuze ufike le command ezothi uzoyibona le ethi git push, nayo suyidlulile, press arrow down. Arrow ebheke phansi. Yes, shall enter. If this doesn't work, sizolungisa on Wednesday. So kubeka Wednesday ngoba isikhathi sethu sesihambile. That's all. Okay, yes. Uthi yes, uthi enter. Okay, so isafila njengamanje because khona le enye into kumele siyenze, I think ile yokuthi i-SSH yakho uzoyinikeza i-email yakho. It's a whole other step, but ngizocela ukugcina la, sizoqhubeka kahle on Wednesday. Yeah, ngoba ngibona isikhathi sesihambile. Sorry?
Akuseva ndawo kuyayisevekela. Ngoba sigcine nje kanjena akunankinga. Oh, So thi mesiqhubeka nje soqhubela lapho esigcine khona. Ngisho ungayivala i-laptop akunankinga. all right, sir. Right-ke, Ngiyabonga. ngiyabonga. Sibonane Wednesday. Eh, Bye, siyabonga. bye.